Siyabingelela ngane zethongo, siyabingelela kunina nonke ngonyama. Gogo omkhulu, thwasa nalapho nikhona emagumbini amanomhlaba. Ngane zakwethu namhlanje sizokhuluma ngamakhosi, intwaso yamakhosi. Kuba khona ukuphambana kwezinto uma sikhuluma ngentwaso yamakhosi, uma umuntu ethwase ubunguni noma ethwase amakhosi uqobo lwawo. Ubunguni kuwukwethwasa idlozi lakini, kungaye la kobaba wakho, kungayi idlozi futhi la komalume wakho. Kodwa uma uzothwasa lobu bunguni kuke kuthiwa ushaya lolu khambi esilibiza ngendiki lokuhlambulula idlozi. Emveni kwalokho mase liyaqhunyiswa leli dlozi, liyothi seliqhumile-ke mase kuyohamba uyophothula amakhosi. Le ntwaso kuyintwaso engena kumuntu nayo ngokugula ngoba uwumuntu wedlozi. Kodwa namhlanje sengifisa ukuthi sikhulume ngale nto esiyibiza ngokuthwasa amakhosi. Masithi-ke uthwasa amakhosi, sisuke sikhuluma la ngamakhosi aphezulu, sesikhuluma futhi la ngamakhosi aphansi. Lokhu kuwumoya owuthwasayo, okuwumoya owembathwiswa wona amathongo akini. Kungamathongo akomalume, kungamathongo futhi akobaba. Lo moya ukwembatha ungeve kube ukuthi umbathwe iwona wodwa. Kodwa lo muntu simbona ngokuthi athi uney'thunywa, athi unabalozi, athi lo muntu unomndawo, athi lo muntu uyanyanga, usebenzisa iy'washo, athi lo muntu yena mayethonga kuba khona izinto azibonayo ezingafani nezabanye abantu. Isiphiwo salo muntu ave sixaka ngoba abantu abafanele ngabe bathole lesi simo ila bantu-ke thina esibabiza ngokuthi abantu bakho bayazithwasisela. Hence ingakho kuhlezi iphuma leso statement. Kodwa to correct that statement, uma kuthiwa abantu bakho bayazithwasisela, abasho ukuthi uzolala uvuke uyisangoma, noma uzolala uvuke uyinyanga, noma uzolala uvuke umthandazi. Lento ithi uzolandiswa iy'nkamba zamakhosi kulo muntu abamkhethile njengogobela wakho, kodwa awuzothwasa kagobela ngoba lesi simo sabantu asifuni ukuthi uhlale eduze kwabantu abaningi abanemoya, because you attract izinto zabantu. Ngiphinde lapho kancane. Uma-ke usuthole ukuthi cha, mina umoya nawe nginawo, either uphuphuse emanzini ubona izinzonza, either uphuphuse entabeni, either ubona amabutho, either ufike lokukhuleka. And isikhathi esiningi kumuntu okade nalo moya, Nkosi yami, kukancane thodwa asibuyi nasemasontweni. Kancane nje ukuthi siyibuyelele emasontweni futhi ensindiso, and we enjoy ukuweshipa. Ngeke ngizwe umuntu atheni umuntu onamakhosi akalifuni isonto. Hey, cishe wonke umuntu esengike ngahlangana naye, we went to churches. So-ke ngane zakwethu-ke lesi simo somuntu siyasinda, sumthwalo, siyathongisa, ngisho ugobela uyalwa. Abaningi mebengena esigodlweni it's either ugobela ogulayo noma ibona abagulayo. So le ntwaso is very sensitive because usuke uthwasa izinto zamandla asemhlabeni nasezulwini. Funa uyi-understand nje leyo. But not to say ukuthi-ke manje because ithongo lakho likukhethile lakupha lento, then you are more special than everyone else. It's a gift. Ufanele uku-appreciate ukuthi ithongo lakho likuphile,
mase uyalisukumelela phezulu ulenze kuse-early mntana ethongo, ngoba the more you delay, lo moya uyakujuqa ngisho ukukujuqa. Kusuke kulashwa izinto zama-generations zasekhaya. Ilona-ke ishoba lezitha leli, uyena umkhulu Makhosela, esigodlweni sengwemabalabala. Esisephayindani, endaweni yaseSavana, eThekwini. Sixolise kakhulu ngesonto le-weekend elidlule sigcine singaphumelelanga ukuya eGoli, kade kunama-strike ama-truck, so u-N3 uvalekile. But kuleli sonto, this coming Saturday, ngizobe ngiseGoli for 1 day. Lapho sobe sihlambulula khona iy'thunywa, lapho khona sobe sihlambulula imimoya yasemanzini, sobe siphethe amanzi asolwandle. Lapho khona sobe senza i-general cleansing kubantu abafuna umsebenzi. Xhumana kanye nathi-ke wenze ibooking yakho, sisabamukela abantu, nokho-ke singafuna ukuthatha inqwaba yabantu, uthole ama-details ukuthi yini ofanele uyithole ukuze usizakale. uNkulunkulu akubusise nedlozi lekwembathi.